Kuba lesengikho ngitshela naye. Wamna ngimazi nesandla. Njalo uma ulethi akayikhuluma ngesandla. Usandile wena. Bakushintile labantu. Awuyena lo muntu ocabanga ukuthi uyena. Mangayilo muntu ongizwela kuba. Sandile, khumbula wena uyusandile Mngadi. Sandile Mngadi, sasikhula ndawonye. Angikaze ngilisandile. Mina nguyengwane. Indoda ehloniphayo la ehlathini. Indoda enamandla nehluku. Sandile, uyakhumbula mina nawe sasithanda ukuzodlala kuleli hlathi. Sithanda ukuzodlala kuleli hlathi kwathi ngelinye ilanga sidlala mina nawe amapatelisi. Wahamba uyocasha uphindanga wabuya Sandile. Khumbula Sandile, sase senze isivumelwano mina nawe segazi. Sandile, bese isandla sakho sokunxele. Bese isandla sakho sokunxele. Together we walk. Together we talk. Together we wash one another's hands.